sengilekile kaningi. Umculo odume ngoma namthandeni SK Paris ulwandle uLwandlunkulu umtshali ukhwela delika kubaculi bamaskandi ke abashisa isikhotha kulezi zinsuku. Nginibelele ngaza ukuthi ke ngiphinde futhi nginamukele ku channel ehamba phambili inkezo. Mina ke umfezi uNtuthu ngakhuma labathi ilasibona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha la ekhaya uzophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ucomment no-like kanjalo futhi nokushare ke khona okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu ke uLwaRh onaminyaka ngo-23 wasehluhluke ubasole ngokubulala umaskandi futhi ke wathi ngeke aphinde icula acela nokuhlanganyela noma imuphi umculi kaMaskandi. Ukhuluma ke kwi-Orbit podcast uLwaRh uthe yena ke akakwazanga ukugobha umlando oqoshwele engoma enkundleni zokuxhumana ngenxa yendelela ayitholile. Ukucula ke ngokuhlanganyela kwiParis kungilethele indelela eningi engangijabulisanga neze. Engenze ke ngangawujabulela nomzuzu omnandi oze neParis. Uthe uyoza acule neciko kaMaskandi uma seshintsha indlela enza ngayo. Ngeke ke ngisenze ingoma kaMaskandi ngiyabona ukuthi ke kubuye kufake nomsebenzi wami engcupheni ngoba ke abanenhlonipho benjalo abalandeli kaMaskandi. Abalandeli bakhe akubona abantu abagxile kuMaskandi. Uthe uma abalandeli bakaMaskandi ke bangawuhloniphi umsebenzi womculo kugcina sekulimaza nabanye abalandeli bakhe bezinhlobo zomculo abangalazi leli siciko okanye isiko likaMaskandi. Uma wenza ingoma nomunye uMaskandi abalandeli bomunye abakuthandi lokho kugcina ke sekudala ingxoshongxosho engenasidingo ngenxa ke yalokho. Ngeke ke athande ukuzibandakanya ngokwenza ingoma kaMaskandi ngaphandle ke uma ezokwenza ingoma yakhe yedwa enguMaskandi. uLwaRh ukhombe ke ngenjumbana abaculi abashisa isikhotha kulezi zinsuku ngokuba njalo ukubulala umculo. Bafuna ukuba ngamakhosi omculo kaMaskandi esikhundleni sokwenza lo mculo kube yiwona oyinkosi. Uthe ke lokhu kwenza nabalandeli bangabe basalandela umculo kaMaskandi kodwa ke balandele abaculi isiqo. Lento ke iyawubulala uMaskandi ngoba abalandeli abahlonipha abaculi bakaMaskandi nalabo basuke sebapikile. Uthe bona ke njengabaculi abaxabana babuye ke bakhulumelane umlotha kodwa ke abalandeli bayiqhube nendelela. Uthe umgqumeni nomjengiseni babengcofana kodwa ke babengahlambalazani njengabamanje. Uthe bona ke abaculi ezinye izihlobo zomculo bawuhlonipha kakhulu umculo kaMaskandi ngoba ke uyisekelo somculo abakwenza kodwa ke baphatheka kabi uma ke abaculi abagxile kuMaskandi bewubulala ke umculo kaMaskandi. Uthe uyafisa ukuba lo mculo ugcina sohlonishwa nasamazweni angaphandle. uLwaRh ngomunye amaciko azobe nandisa kwiSithebe Fridays launch ezizoba khona unaseMushroom Lounge 16 Chatway Drive umhla ngeThekwini ngoLwesihlanu kusukela ngo6 ntambama. Kulo mcimbi uzobe kushelana inkundla noSijavu kaTsheni uDingcala uKhuzani Nkosi yamagcokama uKelvin Momo Stenji DJ Happy Girl DJ Ngane uTshatha noNelson SB. Emnyango ke kuzobe kungena ngawo 300 wamarandi. Nganza kwethu ke izona ezihamba phambili mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ahlane comment section ungitshela ukuthi wena luthini lwakho ufo ke ngalolu daba. Mina sempu manje niziphatha kahle nimuntu umnandi ngithanda kakhulu.